Asibingelele babukele emakhaya igama noNhlanhla umamelo wakaZondi sikhona la kwi-Black Live TV. Uyazi-ke ukuthi sasithembisile sathi siyeza no season 2. Siku-season 2 na-ke njengamanje wazo-ke izinkinga zomndeni. Sizoxazulula zona inkinga zomndeni ngokuthi siye khona sibavakashele emakhaya sibheke nenkinga ababeze nazo ukuthi-ke kuhambe kanjani. Njengamanje sikhona la endaweni yaseNanda size kuma Osibhalile sizo-check isimo ekhaya ukuthi ngabasamba kanjani. Asike sihambe sekena-ke simuzwe ukuthi-ke unright yini. Sabona kanjani? Yebo. Ngiyaphila. Sikhona sengifikile singakhona ukukhuluma la noma mhlambe kuzomela ukuthi sithole indawana esizokhulumela kuyona. No, ngeke sesikwazi ukukhulumela la enqoleni ingcono sehle siyekhaya mama. Iseduze vele ekhaya. Yebo kuseduze sicela umgwaqo sithi sifike. All right ke singazama ukuthi siqoqe ngizoqoqisa nami mase siyahamba. All right asambe ke siyekhaya siyoza ukuthi ke kuma ngabakhamba kanjani. Siyabonga kakhulu ngokuthi usamukele siphuma ka Black Live TV. Ngithanda ukuthi utshele ababukeli emakhaya ukuthi uma ubani igama nje nokuthi uqhamukaphi noma isibongo. Umama Zondi. Igama lami. Yes ma. Njalo kubizwa kanjalo. Emasontweni asibizwa ngamagama ethu. Yes. So uphuma kephi uqhamukaphi wazalelwa kephi? KaMaphumulo ngokudabuka. Oh KaMaphumulo. Yes ukhule nje kanjani mhlambe ekhaya? Ayi bengekho kahle bengekho lula. Bengekho lula kahle. Ukukhula nje abazali basheshe bahamba shothi sisebancane. Mhlawumbe mina ngangina 8 years ngaleso sikhathi. Ngoba ushone ngo76 uma ushone ngo96. Ushone kodwa senginaye kumntwana. Ma. All right. So bebeniphila odadewenu abafowenu bekunjani? Besiphilisana kodwa basheshe bahamba. Bona basheshe badlula. So wasala wedwa on about 2. Lonisela naye umfowenu noma dadewenu siswakho. All right. So usisi wakho namanje nisa kuma good terms right ekhaya yonke into. Kodwa kusahlala umuntu. Okunye ke ungiphatha kambi kodwa manje akuhlali umuntu njengoba nami ngila naye kwakhe. Oh uZondi kahle kahle la uganele khona emzini. Uma isibongo wena waba kwaMhlongo. Oh usuka kaMhlongo wasiwaganela kuZondi. All right nice. kuZondi kuluqa. Okay so ma usufikile ke la mendweni ufike vele ingane uyithole ngakhona. Yebo. Oh yakhona la emendweni. So uthe usikhona nikhulise kanjani ngoba mhlawumbe kuyenzeka ukuthi umuntu indlela mhlawumbe akhule ngayo emnidele ekutheni agcine sewumuntu ongayiphathi kahle. Hayi ukhule kahle. Ukhule kahle usho ukuthi uyijikele nje esithubeni phela ingane vele ziyahlupha. Ya ngeke ngitshele lokho akuyena yedwa. Nabanye uzwa bebanjwa lapha nalapha bayahlupha kodwa nje yena ukhule kahle. Wajika ke nje phela isithubeni. Wafunda esikoleni waqeda. Wafunda waqeda. Waphasa matric wakhe na kodwa wangayi college. Wangayi college ila inkinga eqale khona. Yeah. Mhlambe ukusichazela kuqale kanjani? Qale nje ngokuthi aqale alahleke angalala ekhaya. Uyantshontsha. Uzosekhuzwa lapha kamakhelwane. Thiwa kade sekukhona usibanibani la. Nami komakhelwane abasangibheki kahle. Oh na usunenkinga nomakhelwane. Senginenkinga nomakhelwane abanye kodwa aba-understandayo ba right. Okhona omakhelwane aba-understandayo usizi lakho ubhekene nalo. Mhlambe baye bakusize kanjani? Ngokungiduduza nje. Ayikho phela enye indlela ikhona nje ukungiduduza ukuthi makhelwane ayikho enye indlela ongaphila ngayo ngaphandle kwalo ukuthi uthandaze uqe ngedolo phansi. Ukuthi umemeze uThixo wakho ukuthi ekugcineni uzolunga. Yes. So manje ke mhlambe ke ekhuleni kwakhe ke uboy njengamanje usemdala obviously mhlamba akazi yena ayisizwe ngokuthi aye rehab noma afuna usizo kephi na kephi akafuni. Manje nami ngeke ngikwazi ukumbamba ngedwa.
ubaba ngithi ukhona ukhona ubaba yena njengomuntu okhona mhlambe uthini ayi usehlulekile naye uyashaya weak ubaba akekho strong weak weak kakhulu. So manje njengoba uthi wena unike mhlambe nomakhelwane abanye emgcineni ngasazwani abanye omakhelwane niyazwana nabo so kulabo ongazwani nabo yini imbangela ingoba mhlambe ba understand isimo obhekene naso na uyabangenela uyabangenela uyabantshontshela nje kakhulu amafoni yonke lezi zinto lezi eziphathekayo oma laptop so nabo sebefile ngazuthi uyayidefend nganyakho ngoba phela akekho nomuntu angaba mubi kanganani but egcine nawo umgqomo okulahla umuntu especially igazi lakho ingane yakho uya understand so uyena manje ke unjani ngomchaza umfana isimo akusona njengamanje izi usahlupha iyahlupha nje uyabona nje ekhaya masisekhaya nje endlini nje uvuka ekseni uyazidlela into ayaziyo nje ukudla nje phela kukho kunyakwaziyo mawumnika ukudla nje uqedile futhi uyazenzela ke phela ngendlela yakhe iqanda nje liqhofoza nje amaqanda akadli nelilodwa udlinwabo amaqanda uyaqhofoza nje aqede lapha hamba ubhema lezi zinto zabo abuye futhi kazishe futhi kanjalo shuthi ziyalambisa shuthi kuyalambisa mhlawumbe ngizwe nami kusho nje ukuthi insanga iyalambisa hayi nama manje kuphela amabhodo eke kodwa ke akekho omunye umuntu amqedela yimina kuphela ngoba phela futhi nakhona akalokhu nje akasebenzi wena usebenzayo ngibonile nalapha phezulu sithola ukuthi iyona ndlela oyiphilisa ngayo ayikho futhi enye wenza kanjani nje ngiyancenga nje ukudayisa ama virgin fruit no popcorn nama chips nje lawo wakho mali empesheni angakayiholi impesheni awakayifiki imali yempesheni so nje ulokho okuncane ama fruits nani ayayenza nje kodwa imali nje mangithole nje ukuthi kwaphuma lo 150 ngakwazi ukugcwalisela ngithenga irice ayikho nje imali etheni nobaba akakafiki imali yempesheni uyena koholayo okay sekhulile sempesheni ngisho ukuthi siphila ngale mpesheni nale mdayiso kuphela. Okay so njengoba uphila ngalo mdayiso lo uyavuka ke manje ekseni uyabona nje ngivuka ekseni kakhulu ngo3 ngivuke ngenza amagwini ngiphinde ngenza amakoti emini ngeyikhathi hayi emini kakhulu mhlambe ngabo 8 ngiqala ngalokho okujahwe ingane zesikole yes bese ngiyafika lapha namagwinyami wona kakhulukazi ngizwe labantu abazogibela ukuthi bakwazi ukuthola amagwinyami ngiwavukelile ngo3 kushaye nje lezi khathi nje u7 sengiqedile ngiphinde futhi konke nje yonke into yenziwa yimina ngisho njalo ayikho into engayenzi kufuneke ngigeze ngihambe ngiye phezulu ke manje sengicela ubaba ke sesathutha sobabili yena akangithuthisi usukelele yena lapho sukeyilalele ubaba nithuthe nihambe nyobeka lapha etafuleni imgaqweni phezulu yebo okay yena futhi ku safe kodwa lapha uthengisela khona hayi ku right noma sebeyakwazi ukuthi umama Mzondi uzofika namagwinya yakhe namakota umama Mzondi uzofika namaphepkhona abeyingane nje kumnandi nje sekuyangijabulisa noma ngabe imali incane kodwa mina kuyangijabulisa. So wena ufila kanjani ugcina usupportwa ingane zangaphandle kuyizona ezikulekelelayo nje ubusho ingane yakho yona ingakusizi kalutho? Ayikho enye indlela engayenza ngaphandle ukuthi ngiyoba ngize ngabhalela nini ukuthi ningisize. Ayikho enye into engayenza ngoba umakhelwane uyababikela abanye baya-understand abanye aba-understand abanye bayasizakala abanye bayakuhleka wena ubone ngazuthi ene basho kahle kanti bayakuhleka ukuthi zibambe ngakho. Kodwa-ke ngithi mina umuntu osuka ahleke omunye umuntu esesimeni esinjengalezi usuke umuntu ongacabangi ngoba nawe usikhethelanga nawe uyasho ukuthi umzali akukho ongakuzami ukwenza ukuthi ingane yakho ikwazi ukuthi ibe right. So uthe rehab akaze aye kuyona akazayi kuyona mhlawumbe angazi bakhona nabangamsiza ukuthi akwazi ukuya ngoba ngeke ngibone nje ezinye ziyakwazi ukuya kwi-rehab zibuye sisi right ngiyayibona nje sikhona esizwe right. Kodwa yena umuntu onjani olwisayo noma mhlawumbe umuntu
othulayo azenze lento adle ngokuthi nje ngenza into engiyenzayo nje ngize ngiphendule. Excuse me, wenza lento nje ayenzayo kuphela. Ayithulele phansi. Uthi umtshela nje adle ngokuthi ngeke ngize ngiyenze into esho. Ngeke ngilwe naye, ngeke ngimphendule kuphela. Ngizokwenza lokho engikufunayo mina. Yes. Yazi kwesinye isikhathi mhlambe kube kuthiwa angazi mhlawumbe umuntu obhilivele esikweni kodwa futhi nje ubuthe uyathandaza. Mhlawumbe nike nazama izinto zesiZulu, lezi zinto zamasiko. Angikholelwa mina kuzona. Isikhathi esiningi mina nje angisebenzisi ngisho amanzi. Amanzi nje athi nje. Ngoba ngiye ngizwe kuthiwa omunye mhlawumbe uyahlupha mhlawumbe ungenwa abantu abadala mhlawumbe udinga usiko ya understand kodwa ke uma uthi awukholelwa entweni ekanjalo wena umuntu oyiguqelayo. Mina ngiyayithandazela kuphela. Nice. Ngithemba uNkulunkulu mina yonke into engiyenzayo ukuthi uzongisiza ekugcineni. Kancane kancane. Ya mhlawumbe isona isikhathi leso 60 but ke asihambise ngaphakathi simbheke nomfana ngoba uthe ukhona. Okay. Vuk, sukuma. Yini manje ma? Sukuma. Wenze njani ma? Ufuna behlala abantu la. Awuboni khona abantu abadala la endlini? Abazanga. Yenze njani mina lento le ngiyayilahla ke mina lento. Abazanga lami. Ngiyayilahla. Sukuma phela, sukuma. Uthi angephi kanti? Ngifuna usukume bekuhlale nangu umuntu omdala. Akahlale lana. Ahlale nawe. Ufuna ukuhlala phi? Ngizisaba nje. Uyambona ahlale kanjani nawe? Hayi ngizohlala eceleni kwakhe. Ma hlala lana ntini. Ngihlale mina kukhona wena lana. Wena uyangihlukumeza ngifuna laba abantu bekuzwe namhlanje. Sawubona mbuthi. Yebo sisi. Ubani ohlukumeza mina ohlukumeza omunye manje? Wena ukhuluma nami. Yebo sisi njani? Ngiyaphila. Ngumameli igama. Yebo mameli. Wakazondi sibonga. Ngizwe nawe uthi wakazondi. So uma usibhalile ka Black Live TV wakwafika wasivakashela so manje sizozama ukuthi silungise inkinga le khona nanokuthi mhlambe sikunikeze usizo mekuthi udinga usizo. Angidingile usizo mina. Mhlambe inkinga ikephi? Anginayo inkinga. Uma kodwa phela uthi uyamhlupha. Umhlupho kunjani lokho? Ukuhlupha uyabhema uyantshontsha untshentshela abantu mina bazoshaya mina phela abantu. Imaki njengoba ubhema nje endlini wena ku right. Ekhaya emzini baba. Yithi la. Ngambe ngibheme. Singayehlisa mhlambe iTV kancane. Ngoba ngiyabothi hayi kumele sicele kuwena. Ngoba iyasiphazamisa. Ngithi la kodwa. Hayi angiphiki uthi kini ngiyakuzwa. Kodwa besifisa ukuthi thina sikusize mekuthi khona indlela ofisa ukusizwa ngayo. Yebo ngishilo sisi. Ngidinga isizo mina. Kodwa phela ngithi uma usemdala ungathini bese kuthiwa umelwe inhliziyo nje benesifo seBP ngenxa yakho. Yebo umalo. Uyena uhlupha mina. Serious, uyena uhlupha mina ma. Ukuhlupha kanjani? Njengoba ubona nje ngifike ngihlelele la ufike uyangiphazamisa. Phela kodwa phela ubhema emzini wababo wakho. Yeah, kusafana ukuthi wami nami. Awu. Kusafana ukuthi wami. Wena nje awuganiwe. Hayi. Mhlawumbe nawe uwozi wakhe umuzi wakho. Ngithi la ngiyindawo mina. Wagcina ba esikoleni? Ngaqeda mina esikoleni. Wangasaqhubeka. Hayi. Awufuni ukubheka amatoho noma sikuzamele. Ngiyafuna phela la ngifuna khona kodwa hayi ngoba ngihleli phansi nami ngingathandi. Hayi ngoba ngihleli phansi ngithanda. Ikhona nami nalezo inkinga ngibhekane nazo. Izona ke lezi engifuna ukuzizwa ngoba mhlambe ngase ngisize ngoba mhlambe uyasaba phela uyitshela uma angithi la sizofuna isolution. Sisi. Ngiyizwa nje kodwa mina ngiright angidinga isizo mina. Angithi uthi amatoho uyawabheka. Ngiyayifunela amatoho. Mase kuthiwa siyakutholela ukuyitohwana ubona ukuthi mhlambe ngaba ngcono ngayeke ukuhlala kanje ubhema ugwayi mina. Ngilitholela itoho mina. Nini? Ngesikhathi sami. Awulifune lami. Angijahile ngilifuna nje mina itoho isikhathi sami. Masikuthanda mina. Kodwa phela unanga uma la eduze kwakhe akaphathekile kahle ngendlela Nama ngiphathekile kahle ngayo. Cabanga indodana yakhe nje. Nama ngiphathekile kahle. Nawe nokufika la ngihlelene namagenga ami la endlini sijabulela kamnandi afika siphazamisa.
ngikonakala lutho nje angena vele asiphazamise athi siyahlupha siyatshontsha ingazi sitshontshe ini ekaba Shuthi basuke benisukela. basumina bayangisukela Ake ngizwe yakho ngempela inkinga ikephi ke nje ukuthi uyinkinga yakhe le ukuthi uma ufika niphazamise. njengoba ngishilo sesimina inkinga hlahla ayikho uyena umala nokufika nenkinga alalela abangani bakhe bemtshela umakhelwane izinto ezingekho yibo umakhelwane bobe basixabanise futhi mina nje ayikho into engahlaphe ngihluphela uma ngayo ngaphandle kokuyibhemela ngiphuze ngaleso sikhathi But lokho kwenzaphi uphuzaphi? ngiwenza la endlini yakithi la ekhaya Kodwa uma uyathandaza uyasonta ubona ukuthi wena umakhelwane ngeke banganixabanisi ngoba phela basuke bezama ukukhuza wena masubone ngazuthi umakhelwane bayabheda. nawe yena ulalela umakhelwane uma sekuthiwa abalaleli umakhelwane abazikho zonke lezo inkinga ngoba nabo umakhelwane abekho bahle labo ngoba nazi ingane zabo ziyabheda Kodwa babone ngazuthi wena babona ngathi mina engibhedayo kodwa ke wena ukuphi mhlawumbe ongakusho njengamanje ngoba uthi ubhuti wena unenkinga baphazamisa nabangani babo kodwa nami angikuphasisi lokho akushoyo ngoba phela umuzu kamano baba lo. Buka nje namanje uthi ngibuka kakhulu kanjani. Buka nje. Usekushoda uthalwe nami yebo khona kalwi nami kodwa ke yabo nje lo into ayenzayo kumina uyabheda yonke lento anitshela yona. Uthenga emehlweni uyabheda kahle kahle nje mina kangiphumuli. Uyabheda njobe wakwaboshwa lo. Mbuzeni thiwa kwaboshelwana. Mbuzeni. Nangu uma ethi wakwaboshwa. Yabo sesama sekuchazela into yokuboshwa kangebe kutheni kuyinto enkulu abantu engihamba nabo babanjwa nezidakamizwa abantu engihamba nabo ngalelo langa futhi so mase sekutholakala isimiso amaphoyisa sithola saba sonke angazi mina ukuthi abantu engihamba nabo baphethe izidakamizwa lezi izidakamizwa zangempela futhi nami engayisebenzisi thola la sesiboshwa sonke kanjalo kodwa hayi ngoba mhlawumbe nami ngisigila mkhuba esiqavile mhlawumbe hayi bangisukela nje kodwa ke buka khona nanezingane la endlini uyabhema uyabona ukuthi nezingane ziyaffecteka niyaphuza utshwala yini into ezoyifunda ngoba phela ingane ezincane izona izingane kumele zima kubo nazo lezo okay uma uthe futhi lapha unesitolo angithi uyazi so ukuthatha nemali yakhe yasesitolo uhluphe lokho ngakwenza kakanye mangase kuthiwa ngiyakhumbula kahle wawukwenzelani kwakuyiphutha nje ngafika ngalapha esitolo ngafica ngekho umuntu ngahlala ngagada ngathatha imali sengiyithatha ngamtshela futhi ngelinye ilanga ukuthi ngayithatha imali yakhe hayi ngoba mhlawumbe ngijalo ukuyitshontsha imali yakhe kwenzi lokho mina ngikwenza uma unokuhlupha mina nje kancane kancane usedinga imali yani kancane kancane usedinga imali yani ungabe ngisatha uma ngisebenzi phela nami usuyecela kuwena imali hayi ukuthi wena untshontshayo hayi wena imali kanti usuyithatha ngiyaba phela nayo lapho ngidohoza khona leso sikhathi hayi njalo kodwa le yokuphuza iyona le dohoza ntelende nale uthenga ngayo ugwayi why mhlambe ngelinda ungabuyi noplastic ungathengi utshwala ngiyabaphathela nabo abashana bami ngiyabaphathela izinto ezimnandi ngaleso sikhathi angicabananga namuntu mina njengoba uthi wena ukhuluma nabantu bokuhamba uthi awukazi uzuboshwe mhlawumbe wawuboshelwa iphutha elenzekile uhamba nabantu yindaba qamba manga ngani manje yindaba qamba manga ngawuyinini khona lapho ngeze ngiboshwa nje ngesikhathi ke uboshelwa iphutha wawuboshelwani ke lelo phutha kohamba nabantu abagangiwe wawenini yindaba usubuza kumina manje yindaba ubuze kumina musubuza kusisi mazela ngithi ngisachaza nje uchaza ngiyambona ukuthi namanje uchazani yazi ukuthi mina ngakuhlakaza ngempama manje angiphiki ma awuphiki ikuhlakaza hayi angiphiki ngiyambona namanje ukuthi uzokuhlakaza ngempama mina ngijwayela kabi angifani mina nobaba wakho lo nothambi lo tamatisi ungenaphi ubaba lana ungena la ngomnyanga aphume ngomnyanga uyangizwa ukuthi ngithini kwena ngiyawuzwa mama ungizwa kahle ngiyakuzwa ngiyakutshela ke ngizokushaya mfana wami
Iyo lonke izinto Angijwayeli engikhuluma kakhulu. ngazo lezi. Kodwa phela naye usenziswa ukudinwa kokuthetha Nami Nami Ngijwayele. lento eyisho iyangidina nami. Ungikhatha nomakhelwane nje okukhulu Yibo kakhulu. Ngikhatha nomakhelwane. omakhelwane Angisazi ibona ngizokwenza abaqhatha njani phela thina mina manje. omakhelwane. Omakhelwane ibona Mina abaqhatha thina. ngizongenelwa abantu lana bezongishaya abantu yabona labo makhelwane banezingane zabafana banazo ingane zamantombazane Abeze kuphela. phela, beze. Isikakhulukazi laba balangasenta abangimela abengithuke. Abeze Umnandi laba mina ngithuka bethu. umakhelwane. manje mekuthiwa nje Ngiyajabula wena. Abeze mebeyithemba. Mabe ngifica mina ngidindilizile la phansi wena uzokwenza nokuqala uhlule nawe ungiduthisa ngiyenqoleni. Uhlule Nazi ukungiduthisa ingane nje la ukuthi ikhona. izingane zani. Ngizale Usuncane zona nje mina noma lezi ngizale ngane. wena mina. zibancane Ngizale zona yini phendula. Ngithi ngiphendule. Ema, Phendula. ema. Wema wokunuka yini? Wema wokwenzani? Cabanga kodwa phela ukwenzani? nawe uyabona indlela ombuka ngayo Uzongishaya? umdala ukuthi njani Ngiyabuza. Uye nje ngiyazama ukumbekezela akafuni ukungena. Ubekezelela abantu. Ngiyazama ukubekezela ufuna. Lalela la wena ngisontombi yakho mina. uthi uqeda amaqanda Ungijwayela kabi wena. Uqeda ngisho amaqanda la uqhofozela Maqanda thenga uqhofoza ubaba inqwaba. lawo. Ubaba obekade etheni? Mina engihlala lapha enqoleni ngidayisa ubaba okuhlala la endlini. Maqanda ubaba uthenga yonke into la endlini. Ehhe, ubaba uyimina. Qinisela impela ubaba uyimina. uma la uke futhi wasitshela ukuthi engazuthi ukwasha umphakathi wafica udindelezile nalapho uma usakusukela Khuluma phela. Yabona nje nalento enisho nje siswamincane. Lalela la, musuku lokhu khuluma. Ngikhuluma lo. Sikhulume sodwa siye. Sikhulume sodwa siya. Indaba sikhulume sodwa. Sihlanya thina manje. Bona manje. hayi mina ngigadiwe-ke we Yabona manje siswami. Bofuthi ngifule into yakho uthi ngilethela abantu la ekhaya. Ngifule into yakho uthi ngilethela abantu. hayi yazashisa-ke insimbi kodwa-ke siyabonga-ke kwamagadi aka-Black Life TV ngibonile nami sengithi ngigadiwe angihambi-ke ngedwa but-ke ma siyabona ukuthi-ke isimo sikanje njengoba nabo sebeze mkhiphela ngaphandle kodwa-ke sizozama as Black Life TV ngoba siyabona inkinga ohlangabezana nayo ukuthi yini ukuthi simsize simise rehab so I think lokho kungaba ngconywana Siyathemba ukuthi kuzoba right, ngiyabonga. Alright. Ngibonga nje ukufika kwini ukuthi nibe khona ka. Ngaphandle kweni kusho ukuthi nami bengeke ngizokwazi mhlawumbe ngiphephile. Ya hayi sibonelile nathi ukuthi hayi ngempela umfana uyalidinga ngempela usizo and nje ukuphuza nje ehamba. Nami bese ngiyibona ukuthi angisekho safe mekuthi abekho abantu abangadingi sephendukela nami. Kodwa-ke silapho ukuthi sikusize as uBlack Life TV siyathemba ukuthi sizomklina athole usizo ka-rehab nani and nakubabukela emakhaya mekukhona mhlambe ongazama ukuthi asize nangumfana nje banibonile in terms of umsebenzi nani please sicontact nje la Black Life TV noma mhlawumbe ungathi yena unawo umsebenzi wokliniceke noma mhlawumbe unawo umsebenzi angasawenza umfana nimbonile usamncane usangakwazi ukusebenza nanokuthi uzokwazi usasizakala sicela ukuthi abantu ke okhona la acomment asho ukuthi yena angakwazi ukuthi amsize kanjani till we meet next time next episode iyeza ngithe season 2 lo sizolungisa inkinga zomndeni It's the Black Life TV.